kwashintsh'egcineni. Unomkhubulwane uyophelezelwa ngeculo. Amathonsi emvula ayoba njengamahubo. Nelanga hlezi liyobe selakhathala ukundansela ngale yankathi. Nina izinhliziyo zimbi, zizimbi zamakagasi olwandle. Ziphehla uguqubala kwesimo sezulu, ukudilika kwamathonsi, umhlabathi ubuyele emhlabathini. Amathe apakishe izikhwama abuyele kwasifuba thina. Sifuna impumelelo, sifuna ukukhanya ngalamakhandlela. Alezi zibewu ezigqitshwe zingakaqhakazi, izilukeka zitolikwa liwashaya ivuthiwe. Lezo zibewu ezovundlokhalweni zenisitshele inkunzi iyazibeka isaga hlezi isisho, kodwa ke zibanjwa zisemaphuphu. Angithi vele wemaqhikiza oyihlobabo niyobadwebela ngemlomo. Umbala uchacha enkonyaneni loshuni usele ngakinike wemaqhikiza. Nani-ke wemajongo akungwe ingenabala elimnyama, kuningi nje kusenhlizweni. Imizamo yenu ibanjwe ngezipande ezigqitshwe esibelethweni, anangatshelwa. Kuphela nje naphanswa nezinja ezingakhonkothi khona kuningi. Kuningi kugqitshwe esifubeni phakathi ehlizweni. Iphimbo lendoda engenamali kalizwakali wemajongo. Umswane wembabala awungeniswa ekhaya. Leyo mbhalo eyobhalwa zenisize ningayifaki ekhanda. Kulabo ke abayofaka ekhanda iyoba isibe esewabambela izikomazi ezinemthungo. Uguquguquka kwesimo sezulu qaqamba isibeletho inkunzi bayimbathise ijazi wemajongo. Ukube umhlaba uliqiniso, ngabe inkomazi ithotshwa ingakazali. Ngabe lezi zibewu nesihlawula sisephakathi emhlabathini, lena ke ayidinge soka lichoshwa libhekile. Kwazise phela nelengqwele nalo liyopha wemajongo. Kwashintsh'egcineni. Impilo isime ngazo zombili inibekela isikhathi. Kanti ke nalabo wanokunibuza nivuke kanjani banibheke ngawo mabili. Nasebusuku kabalali baqaphe inkanyezi engahle inikhanyisele kuningi. Kuningi kuhle bayanifisela, kodwa ukukhanya kwenkanyezi esibhakabhakeni kuba yibo abayivala ngefu elimnyama. Impilo isukume ishaya izandla. Ithi khumbula isikhathi. Wena khumbula isikhathi, ngalesikhathi wathi uzobusukude nami. Isithembiso ongasifizanga, isiphetho intambo emqaleni kwashintsh'egcineni. Wemaqhikiza. Uthobhala kahle lincelisani ngakathombi. Ngibone ngomhlwehlwe oba njengeqhano umemulo osongwawalaba abangakabelethi. Nifuna ukubizwa ngamatshitshi noma senalala, inkomo kamama senayilahla. Ekababa ke yona yanika ukhazini, hey kwashintsh'egcineni. Sekubambe ezingelayo. Nezingelayo kudingeka inyama ukuze ibambe inyama ezingelayo. Senikhohliwe yini abemancane amaliba kusabambiswene? Manje ke nina seniphakeme niqhoshela ngisho umhlabathi lo enihamba kuwo. Zeningakhohlwa ke ngosuku lwesikhukhula izihlanzi ziyodla izituthwane, kanti ke ngosuku lwesomiso izituthwane ziyodla izihlanzi. Injalo ke nalempilo. Unomkhubulwane uyophelezela ngeculo. Amathonsi emvula ayoba njengamahubo. Nelanga hlezi liyobe selakhathala ukundansela ngale yankathi. Bathi phinda ukhuluma edela, ngathi mina ngizokhuluma ngoNjabulo Madela.